UMengameli uCryil Ramaphosa uthi abavumelani nesinqumo songoti bezokutakulwa kwamabhizinisi eSAA malungana nokuhoxisa izindiza zayo emizileni ethile kuleli kanye nokudiliza izisebenzi. Ubekhuluma nabezindaba ngaphambi kokuthatha uhambo lwakhe lokuyokwethamela ingqunguqthela yeAfrican Union eAddis Ababa eEthiopia. Ongoti bezokutakulwa kwamabhizinisi eSAA bashaqise izwe lonke izolo khathi bememezela ukuthi kuzomiswa ukusebenza kwezindiza zeSAA emizileni ethile kuleli futhi kungenzeka kudilizwe nezisebenzi. Lokhu kuholele ekutheni iANC ibe nomhlangano ophuthumayo kanye namadlela ndawonye ayo namhlanje. Uhulumeni akaneme ngalesi sinqumo. We are not in agreement with what the rescue practitioners have come up with. That domestic flights should be cancelled, and we want to find out what the rationale is, and we want to have a discussion with them, because SAA is not only a great symbol for the country, but it is also an economic enabler. It enables people to move around the country, and we would like SAA to remain a robust and successful airline. Kubonakala sengathi ziyaqonga izinselelo ezibhekene noMengameli uRamaphosa yize sekuphele iminyaka emibili athatha izintambo zombuso, kodwa ke uthi lelizwe lizokwazi ukubhekana nakho konke lokhu. Every challenge also presents an opportunity. So whilst we face challenges on the one side here at home, and whilst the continent also faces challenges, the flip side of those challenges are opportunities. And I believe that this is the moment for us to grasp the opportunities, to find solutions, working together and doing things together. Umengameli kumanje usohambweni lwakhe lokuyokwethamela ingqunguqthela yeAfrican Union eqala kusasa. Kulindeleke ukuthi athathe izintambo zokuba ngosihlalo weAU okuyisikhundla amazwe ashintshisanayo ngaso. Uzofungiswa ngempela sonto.